Sanibona, phinde ngibingelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu nangaleli hora. Sibonke ubabazekayo ongcwele oyisimanga sezulu, omuhle othandekayo uNkulunkulu komnini mandla wonke, oyikho konke ukhokhi ngezikhathi zonke, ongumnini mandla wonke. Yazi uhlezi emangalisa, uhlezi encomeka uNkulunkulu ngako konke, ayikho ngako konke ahlezi njalo ehlalela ukuveza ngobuyena kithi. Yazi mesivezela izambulo ubona izinto ezinkulu abanye abantu abangaziboni, uzozibuza ukuthi hayibo Nkosi, kanti ungithanda kangaka. Ubona izinto eziningi ezenzakala emhlabeni zingakenzeki, uthi hayibo Nkosi, isixolisi esikhulu kangaka, hayibo Nkosi, umusa ongaka, hayibo Nkosi, uthando longaka. So abantu baNkulunkulu uhlezi efanelekile ukubonga nokudunyiswa ngaso sonke isikhathi uJehova umdali wezulu nomhlaba. Sihlezi sazi ukuthi konke asibonelela khona usibonelela ukusiza thina, ngoba iyodwa into ayilangazelelayo ukuthi silakanyiswe sihlale kanye naye embusweni wezulu emhlabeni omusha, ongenalo lolu sizo olugcwele manje, ongenazo zonke lezi zifo ey'khona ezitshalwayo, bonke labo T_B umuntu naye engenayo, zonke lezi zifo ezingculazi zenzela ukuthi abantu baqhubeke baphuze amaphilisi nsuku zonke beqhubeka befaka lezi zinto lezi zingekho right. Yonke imimoya, imidlavuza, nhlobo izilwane, izithrokhi, kuningi Nkosi esishawa ngakho lapha emhlabeni. Kodwa uNkulunkulu osasithandayo, osasithandile, usasibekele khona konke. Akuyiphathi-ke indlela esesibulawa ngayo ekudleni, kufakwe zonke izinto ezikhona zithakwa kwenziwa 1 no 2 no 3. Kodwa athi nizodla okubulalayo kunganibulali, ngoba ngamandla akhe nangenkazimulo yakhe osukubusisile lokudla ufika asisuse konke, ashisa aqaqa amafindo, bese singasafi ngaleyo ndlela. Kodwa lokho akusho ukuthi kumele sithole intuba ukuthi senze isinoma kanjani sithi vele uyasilwela, cha. Asiyale ngakho masigcine sikwenze, athi masikwenze masingakwenzi, sorry, athi asikwenze masikwenze, athi singakwenzi singakwenzi. Sibe ngabantwana abangubumba olukhothamela umbumba, hhayi amaphikankani afuna ukwenza ngokuthanda kwabo. Ngoba uma ufuna ukwenza ngokuthanda kwabo uzibona uhlakaniphile, ungcwele, uyikho okukhulu, kanti usuke ungahlakaniphanga ngqo nhlobo. Ila ulahleka khona, ila zikunetha khona, ila ushayeka khona. Kuhle kwabantwana abasuka emakhaya besayibona ukuthi bahlakaniphile, besabhizi nabazali, kuhle kwendoda neyolahleko ebona ihlakaniphile enemali namamiliyoni enanani, wahamba wayiphuza ney'febe, wahamba wayenza yonke into ayithandayo. Kwaphela nya, kwaphela ukuhlakanipha, wayitshela ukuthi kukhona, waqala wahlupheka. Kubo wayengathinti ngisho isipuni esisondeza emanzini, cha. Kodwa esehlupheka wayephila ngemvuthuluka, ewasha izitsha, enza konke engakwenza. Cabanga usuphila ngama-leftover, kodwa ekhaya kini ubungakudla inhlobo ukudla okulalile, ubungakudla inhlobo ukudla kade kudliwa omunye umuntu. Yini yona leyo? Uma uthe nje ufuna ipharishi manje, wayiphekela lona alidle li-fresh linjalo. Methi ngifuna ama-cornflakes manje, atazelelwe. Athi namhlanje ngifuna ukulala ngelazanye. Kuyogqaba shiya kwenziwa ama-research ukuthi ilazanye ikhandwa kanjani, athi ngithe ngifuna ilazanye. Yonke into yakhe ibe fresh, yonke into yakhe nje ibe right. Mhlasimpe wayephila nanokuthi izimpahla wayengazishintshi, wayengaziwashi, mhlawumbe wayehlezi egqoke iy'ngubo ezintsha nsuku zonke, engaziphindi. Mhlawumbe wayephila nje impilo emnandi, engcwele, enkulu, ethandekayo. Kodwa yabona ukuthi uhlakaniphile wasuka ebukhoneni obumnandi. Wathi fika lapha ngaphandle wathi mina ekhaya bengikanje, mina ekhaya bengingaphili ngosizi kanjena. So kuyilapho namhlanje esingabeka isibonelo mhlawumbe ngobhuti bethu nosisi bethu asebehlala emgaqweni. Njengoba nje emgaqweni akasambathi le 3 engabe uyimbethe ekhaya makubanda, kanti okusho enkulu engaka ahlale ngqofu abuka i-TV. Kwaningi abahlala lapha emgaqweni, yazi tekise ngiyeke ngayibuka, abasuka emakhaya amahle, emakhaya aphucuzekile, emakhaya angaswele lutho, akhethe ukuyombatha usongenja noma uplastiki, akhethe ukuthi usuku lonke adle mhlasimpe kanye noma adle kanye in 3 days igunya elilodwa. Kodwa ekhaya wayedla naka-6, bethi nje ngivula ifriji Nkosi yami, khonani manje? Okushisa ilanga
aphuze ikhophi. Namhlanje kuyashisa asolala ngamasi. Namhlanje ngeke asihalela ukupheka si-ode pizza. Kodwa lapha emgaqweni uphila ngalela aphula leli liwafu elilahlwe liyangane liyayingalithanda umzali ayithengele ngenkani emgqomeni. Ngathi ngokushiya uJehova umdali wezomhlaba, ngathi ngokuzenzela umathanda esitshilo sesihlakaniphile, ilasishayeka khona kakhulu, ilasilahleka khona kakhulu. Kodwa njengamanje abantu abaningi abasakulakazelela ukukhula. Kunalokho ingqondo zabantu zishawe ngokuthi zinciphe nokuthi zikhule. Yiko isihloko sethu sithi izingqondo zabantu zibuyele ebuntwaneni. Zibuyele ekuqaleni maphansi zikhohlwe. Zibuyele ekuqaleni maphansi zingazi zibe zazi. Zibuyele ekuqaleni maphansi engazi zifuna ukufundiswa. Njengamanje siphila kwizukulwane lapho khona wonke umuntu ufuna ukufundiswa. Azasho umuntu uthi yazi ngiyazi lento okhuluma ngayo kodwa angenzi. Emdala umuntu athi ngiyayazi leyo mpilo kodwa ushiyile kanjalo. Akakwenzi ngamasiboma azi kahle ukuthi kumele ngabe uyakwenza. Angakugcini ngamasiboma azi kahle ukuthi kumele ngabe uyakugcina. Angahambi ngamasiboma azi kahle kule ndlela ukuthi kumele ngabe uhamba kuyona. Angayi ngamasiboma enkonzweni azi kahle kumele ngabe uyayo. Akakhule ngamasiboma azi kahle ukuthi kumele ngabe uyakhulela. Zishawa ngokulibala ngezinto eziningi ezikhona ezandayo, ezidliwayo, ezilothekisayo, ezilahlekisayo, zithumba izingqondo ngendlela eyisimanga. Sekufundwe ey'nganeni manje ukuthi okay iy'ngane zithini, iy'ngane ey'thandana. Nabazali bangene babe mdibe munye, bangene khona lapho bathi shiqe bese befuna ukuphila nayo impilo efanayo. So kuyamangaza indlela nabantu abadala asebethanda ngayo ubumnandi njengamanje lesikhathi sokugcina. Futhi la mazwi lawo uNkulunkulu watshala kakhulu kulesikhathi esiphithiphithi kuzosakusasa kube lolu suku lolu olukhulu kakhulu ungazi ukuthi lukhulu ngani. Abantu bebungaza into abangayazi, bebungaza bekhothabela imimoya abangayiqondi. Asihlale phansi senze ama-research abantu baNkulunkulu. Niphethe amafoni amakhulu amangaka agcwele ama-Wi-Fi, agcwele i-internet, umuntu ne-router yakhe. Enza ama-research ukuthi kwakuphi isimo sowu-10 lo. Enza i-research ukuthi kwakuyi-Valentine eyi-10. Kwakwenze njani u-New Year ukuze kube njani. Uzifunele ulwazi uzoluthola and uyommangala. uNkulunkulu akwembulele uyommangala. So kuyamangaza indlela abantu abadala sebefuna ukuthi njalo nabo benze izinto ezingane encane. Lama 2000 afika nemikhuba eminingi kakhulu. Eminye yayo ifaka nakubazali ngoba labantu bazi yonke into njengamanje. Makacaphula nje uBrother Enima washo wathi lama 2000 afike namadimoni awo self, afike nemimoya ngoba le technology eyabo angithi ivela kubantu abaphansi, angithi ivela kulezi ngelo sengaphansi. So le technology bayiyazi njengoba bezazi. Ayibuke kanye chofochofo okwenziwa kanje seyazi ukudlula umzali. Siyaqonda ngoba lezi zinto zifike nabo vele. Izingcingo zibuswa yibo, bazi izinto abazali abangazazi. Umzali utshela uthengele ingane ifona yazi lutho kade yazi ngaphezulu kwakho umzali. Oma kona kude baziwa yibo ukuthi awu chofa lana ma, kahle chofa la. Azahleka umzali ajabula buka ave yazi ave behlakaniphile kanti we kuba uyazi. Zibuza ukuthi ukuhlakanipha kwakhe kuhamba kuhamba kuze kufike phi. Ngoba siyazi ukuthi chofa la yini enyangayazi. Yini angayazi futhi. Zonke izinto zaziwa yibo. Isikhathi nesikhathi bengakutshela ukuthi okay nje manje ku-TV udlala ukuthi noma phecelezi ama-movie xoxa nje i-movie ya 2 hours xoxa umsuka nokuhlala njengoba injalo. Azoyiphetha engashingishi lodwa igama. Phecelezi nama-series aziwa yibo impela. Kahle kahle izisebenzi zomnyama zimandla futhi yizo izingane lezi ngoba miningi imikhuba nezinhlelo abahlezi benazo. Bengadingi ukuvinjwa futhi beqhutshwa izinkanuko zabo behambe ngazo impela ngoba ama-teenager lawo phecelezi asezala ukudlula abazali. Kuney'ngane eziwu-5 umzali unengane eyodwa, iyona yodwa le. Kwenzakalani? Baphuze ukudlula omalume babo.
balale kubona. Umalume athi yazi angikaze ngilale ejointini mina ngiyithekela ngihlale la ekhaya kodwa yona ingane sikwazi ukulala lapha. Athi umzali yazi angikaze ngikipite mina nje ngayiphatha kahle ngaze ngashada kodwa ingane ina 14 years ilandwa kamfana ibuyiselwe ekhaya uthi yayibona isibuyele kamfana ibuyiselwe ekhaya uthi yayibona isiphinde yalala kamfana. And manje akasekho nendaba, akasekho onakayo, akasekho nonakile. Sekumazibonele ngomampunzi edlini mini yonke indawo. Yikho ngithi izingqondo zabantu zibuyele ebuntwaneni ngoba abazali abasanaki bashiya kanjalo. Akithi abantwana besalingana ayikho zona komunye entshela ukuthi wena uwrong wena ukuthi bonke bayatshelana ukuthi hayi yonke into i-right ngoba banjalo bayalingana. Kodwa kube kukhona omdala bezobatshela ukuthi hey iyabheda leyo nto. Kodwa ngoba bonke sebuyele emntwaneni yikho abantwana sebenza isinoma kanjani. Bonke sebebuyele engqondweni yobu-teenage. I-teenage izobhiviswa i-teenage la egcekeni nobaba uzobhiviswa kwi-teenage la egcekeni. Yikho manje sekwazi ukuthi kube lula ukuthi ubaba athandane nengane ngoba bonke babehave ngendlela efanayo. Umama athandane nengane ngoba bonke vele bayiphethe ngendlela efanayo. Konke sekumabhedubhedu. Okuyinkinga nokubuhlungu kakhulu yikho ukuthi izinto zithi maziqala zenzeka abantu benganaki. Kuye ngokuye kungokuye zikhule zijwayeleke bese begcina bezithanda. Ungazi ukuthi kanjani. Kodwa kukona konke sihlezi sazi abantu baNkulunkulu ukuthi sinokuzikhethela. Ekumele ukwazi ukuthi imimoya esijule yahamba yaze yafika yangena kakhulu kwayisekudleni uqobo lwakho. Osekwenza abantu baziphathe ngenye nje indlela ehlukile phecelezi strange. Ukudla okukhona kugcwele ama-chemical phecelezi. Kugcwele ukungcola. Kugcwele ushevu, kufakwa amaphilisi. Kugayo kwagwayo ukuze abantu bengaboni benganaki. Bulawa ama-chips athi ayafakwa lapha phakathi kwafakwa nephilisi kanye kanye. Khona nawe uzofake uyifake lento ugcina uyi-addict into ongayiyazi ongayiqondi. Sonke siyazi ukuthi uma uthatha iphilisi lento thizeni ungenaso leso sigulo kuzokwenzakalani uzogcina unaso. Yikho abaningi babefakana kulento yewunga bafakelana kwinsango phakathi. And uthi uma usuyifakile bese uyafuna futhi enye bese uyafuna futhi enye bese uyafuna futhi enye ugcine nawe usu-addict yayo. Ugcine nawe sekubusa. Ugcine nawe usuyilangazelela nsuku zonke noma ungasathandi. So ngaleyo ndlela uma kulibele kudliwa ushevu kanje obulalayo abantu baNkulunkulu kancane kancane ulibele udla amaphilisi kuleyo mpuphu. Ngoba siyathola ukuthi akusakho mbila phakathi sekwama-chemicals izimvuthu nje kuphela yikho ungasasuthisi. Khona umuntu ezolibele ebuyelile kuleyo mpuphu leyo kuleyo flour loyo. Ngeke uhlale ungabi nankinga ngoba into eyenzekayo kuthumbeka umphefumulo wakho nengqondo yakho ilahleke iphele ngendlela ongayazi nongayiqondile. Ngeke uze ukutshela ukuthi umntwana kade ehlala la ekhaya uyazi ukuthi kubaleka kangakanani uma kade eshendeza uma kade ehlupheka esizamele epatanisa. Yena lo mntwana uzontshontsha the very same money uma ayipatanisile emsebenzini ezama ethi uyibekela ukuthi mhlasimpe kwenzeka into enkulu noma aqhubeka axhume uTurum. Leyo ngane izothatha leyo mali ukuthi ibisengqondweni yayo. Ibihlakaniphile imbona uma athi uma namhlanje asidleni kanye ngosuku. Ibona inhlupheko kwehluka kwenyuka kuzama ukubeka imali khona kuzokwakhiwa ngoba sihlala endlini ewuthayela. Sibaningi siba u8 uzosuka wena uwedwa uzoyithatha yonke leyo mali. Mungitshela ukuthi lo muntu usuke sengqondweni yakhe lutho. Ukuthunjwa kwengqondo ibuyisela emntwaneni. Ikona okwenza ukuthi kwenzeke izinto ezimangalisayo ezamanyala ezibuhlungu futhi lapha emhlabeni. Ukuthumbeka kwezinto ezingena emzimbeni yethu ngoba zonke lezi zinto sezinemimoya. Imimoya igcwele kwayisekudleni isezintweni zonke ezikhona. Ngale kathi usungena ngaphakathi ikona ozokucontrola ukuqhube ukwenzise lento le ongeze wayithanda. Ngoba ingqondo yakhe ithumbeka ngaleso sikhathi uyenze lento ithi masibuyile ingqondo kwenzeke kanjani. Fana nabantu abadlwengula izingane ingqondo yakhe ithumbeka ngaleso sikhathi ukuthumbeka komphefumulo. Ayidlwengula athi siyabona ukuthi hayibo ngenzeni sekuphelile. Impela ngenkathi
usakufaka ngeke uzwe lutho, futhi angeke uze kwenzeke lutho, ungakhathazeki. Kodwa kuhamba kwesikhathi nangokuholeleka nangokujwayela uzogcina usukuthanda sekukubusa ngendlela yokuthi akusazile, kakhulukazi indaba yokudla iy'nkinga abantu baNkulunkulu. Uthola ukuthi akusazileki ngisho ukudla, usuzoqaqa ngo-12 wona ibhande uzwe ikhanda lizimuka. Ngobani? Zonke lezi zinto ezisuke zingaphakathi kuwe ziyalwa, ziyakhuluma, ziyahleba, ziqamba amanga, zikuthola amandla, zikudicelele phansi zithi hhayi ungakwenzi lokhu, hhayi kokuthi nokuthi. Zivimbezela, zingcolisa umphefumulo nomoya wakho. Ubone ungasambuleleki amaphupho okanye ubalibale. Umoya kaNkulunkulu ungahlali kuwe ngoba kusuke ugcwele umoya onjani? Ongcolile. Angithi uKristu lesiyalezo ukuthi lamagumbi lawa awabe ithempeli lamoya ongcwele, angabi ahlalana noma yini. So kale kathi akube ithempeli lamoya ongcwele, wena wenza ithempeli lomoya omnyama, uzohlala kanjalo umoya ongcwele ngoba ihlalelani lezi zinto? Kuhlala kanjalo ungcolile nokuhlambulukile into endaweni eyodwa? Oh, bakuhlalelani amanzi nopharafini. Ngaleyo ndlela engizama ukuveza ukuthi ekuthumbekeni konke okukhona njengamanje emhlabeni, into eyenzekayo kubantu ukuthi babuyele ebunganeni ngendlela esabekayo nengafanelekile. Sonke siyazi ukuthi ingane yenza isinqumo kanjani. Ingane ithathana noma yini ayazi, ayiqondi. Mawuyinikeza iyothatha nje ikwenze. Ngisho kuthiwa inika okubi, ngisho inika okuhle, iyathatha. Noma yini eyicabangayo iyayenza ngaleso sikhathi. Noma kungaba inhlabathi engayifaka emlomeni ngoba ayiyazi. Kepha manje sesiphila kwizizukulwane esigolozayo into siyazi, sizishaye abangazi, bezenza abantwana bebadala. Kuthatha zonke izimfundiso lezi ezingamameme afika nawo lawo ama-2000 akhona, avela ezingcingweni, avela kumahlaya, akhanda njalo edukisa, egcwalisa ukudlala. Njalo yonke into ingokudlala lapha emhlabeni. Njalo yonke into, it's all about having fun. Ukuhleka usulu nokutanasa. Ngisho njalo incwadi yaphetha ukuthi ensukwini zokugcina kuzokhona abantu abahleka usulu. Yonke into ikuhleka kumele kuhlekwe, kufakwe insangu, uhleke noma ungasathandi. Kuphele kuphuze kwenziwe nanoma yini khona kuzolahlekisa, kuthumbeke imphefumulo ngaleyo ndlela. Inkinga ukuthi abantu baNkulunkulu khona kunjalo, asisekho isikhathi sokulala, asisekho isikhathi sokudlala njengamanje. Izwe liyabhubha, umhlaba uyagoqwa, uKristu uyabuya. Kodwa ngokwanda kobumnandi kwenza abaningi bengakunaki okwaphezulu, kepha okwala emhlabeni, okwala enyameni, okungenzuzo ya lutho, kepha okuyize leze. Esho njalo uMshumayeli, incwadi yaSolomoni ohlakaniphe kakhulu. Amakholwa kumele ngabe ilapho ekukhuleka khona kakhulu mase ebona ukuthi hayibo kwenzakalani, kuyonakala iy'ngane zethu ziyabhubha kwayithina siyalahleka. Kodwa ila efuna ukuba mdibe munye nazo iy'ngane, efuna ukuba mdibe munye ney'fanisa nazo, efuna ukuba mdibe munye nenza izenzo zobubi. Amakholwa kumele abe yanxusa akhuleke. Kodwa uzwa ngawo athi hhayi kuyadisembeka, sisadisemba, umhlaba wonakele. Ubumnandi angikuze kusize ngalutho. So bantu baNkulunkulu isikhathi asisekho, sesiphelile ngampela. Njengoba silibele sithola sifunda ukuthi imimoya ikhuthele kangakanani kulempi, futhi ayisitholi isikhathi sokulala, ayisitholi isikhathi sokuthokoza, kepha ifukuzela ukuthi wena uqumbeke phansi. Izama ngayo yonke indlela ngale nkathi amakholwa etanasa, ehamba ngobumnandi, ejabula nani, ilapho ingena khona-ke kwi-pleasure, ilapho engena khona kwi-entertainment, ilapho engena khona kwi-comfort zone yakho. You're busy being entertained wena ubukana ne-TV whole day awukhuleki.
uya-entertaineka wena ubhizi no-TikTok, umdala ukunxusa uNkulunkulu. Ubhizi nezinto ezingasho lutho ezingeze siza ngalutho. Ilapho ingena khona-ke. Ngoba ubumnandi awunaki lutho nhlobo. Emnandini kunomsindo, emnandini kunazo zonke izinto, unaboke abantu nokuxokozela. Uyadidiseka, uyalutheka, uba sesimweni esingafanelekile. Yikho izulu lisixwayisa ukuthi masibe ngabaqaphelisisayo, sibe ngabangalaliyo, sibe ngabangqondo zihlezi ziswangulukile, sihlezi silungele ukulwa. Cabanga ukuthi uselwandle kubhizi kuyabrayiwa, kumnandi, ingane ziyadla, yehlezi yenuka. Fika umoya kaNkulunkulu ukuthi khuleka manje. Wacabanga uzowuzwa-ke wona ukuzwa. Macabanga uzokwenza lona uzwe, hawu guqela emhlabathini, hawu inyama iyasha lapha ngeke ngikwazi. Uyagcebeleka uyiphuzela isiphuzo sakhe esibandayo. Ngeke. Mancane amathuba ukuthi ukwazi ukuthi ukhuleke. So ngakho-ke ngalo myalezo ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini afise sixwayise kakhulu kukho kulesi sikhathi sokugcina sesiphithiphithi ukuthi masizazi ukuthi singobani. Masibuyeleni enkosini. Singabuyeli ebuncaneni bokungaqondibo, okubi nokuhle. Sazi futhi ukuthi uma singagcina kwaNkulunkulu aseleze ngakho, ila sikukhohlwa khona. Ngoba uJakobe uthi masibe ngabalenzayo izwi, singabi ngabalenzayo kuphela siyikhohlisa. Ngoba into uzothi uyayazi kodwa uma ungayigcini ungayenzi uzoyikhohlwa. Uzoyikhohlwa ngazi ukuthi awukaze wayazi. Uthi umuntu ekutshela ukuthi ngempela kodwa into yazi kahle. Sihlezi sizikhumbuza nje kuphela ngokugcina sikwenze ngaso sonke isikhathi. Isikhathi sokuphila siphilela uNkulunkulu manje ngokuphelele. Ngaleyo ndlela abantu baNkulunkulu phendukani, libuyele enkosini. Ubumnandi behlezi bukhona ngoba uyazikhandela wena. Ungasho ukuthi hayi ngizojabula ngalolu suku mhla 25. Hayi ngizojabula, cha. Hlezi uyijabulisa. Noma nini mawuthanda. Bawuthanda uyakasho njalo umpriest athi abakeke ke sibusahleze khona eitolo. Abakhona unyaka wonke, why ungawathengi? Zonke izinto ojele ucustard emashalofeni hlezi zikhona ngaphandle mayingekho ngaleso sikhathi njengayo yonke into ehlaze ingekho. Achamele, ice cream, uhlezi ukhona eitolo. Udalwa yini ukuthi ungayijabulisi? Amasalad uhlulwa yini ukuthi uzenzele uyithengele wonke lawo butternut njalo makuphela inyanga uyazi ukuthi igrocery yakho edu butternut, uno-beetroot wakho, ikabishi into elula kakhulu ukuthi mayonnaise, amasalad awu-3 lawo usuphelele ufunani. Amazambane ahlezi akhona kwigrocery naye nemayonnaise wenza isalad lakho lamazambane ufunani. Uhlezi uthenga amathini wena, thenga ithini labhontshisi, uthenga ukherothi uhlanganise la, uthenga upelepele ukhande ishakalaka yakho ufunani. Uzokwenze ngosuku olodwa. Ufuna impahla zokugqoka, ubeka imali 2-3 months ulebhayi nani uyithenga impahla zakho nango-April uyigqokele uyiswenkele ube muhle. Ufunani? Why kumele wenze ngalolu suku? Ubumnandi uyasikhandela wena. So bantu baNkulunkulu phendukani mbele enkosini. Konke kuhlezi ukhona kodwa futhi konke kuyize lezi. Ngoba lezi zenzo zobubi zingakushunga sewena. Zikushiye unosizi nokukhala. Kepha masihlakanipheni bantu baNkulunkulu. Sizihlakaniphele thina. Kumele ihlakaniphele impilo yakho. Ngoba uma iphile noma ifile zihlakaniphele wena. Ayikho ezokuhlakaniphela. Ayikho ezokusiza manje abantu abasasizana abasenendaba babukana nje, okay right fine. Zihlakaniphele wena. Izimpilo zethu nesikhathi sifishane kakhulu. Ukufa kuseduzane kakhulu. Masizibiyele sihlale enkosini ngaso sonke isikhathi. Mawungaluthikiswa, sacela ungalahlekiswa. Ungenzi lesikhathi into ongajwayele ukuyenza ungayenzi. Into ongayiphuzi ungayiphuzi. Ungigqoka ungagqoka kanje ungagqoka kanjalo. Into ongayidli ungayidli, idla kini. Yonke into zihlelele wena, uzihlakaniphele wena, uzisiza wena. Ngoba sedlula vele lesikhathi. Yonke into inesikhathi sayo.
ngoba uzozisola sekwenzekile, isingasekho into ongayishintsha, isingasekho nongayenza, okuyilapho uzisola, ukuzisola kuqala khona futhi kuvela khona. Sohlala nilindile ngoba usuke nesikhathi nilwazi, nilahle konke, nihlale nizicwecwile, nivume izono zenu, nifumane ukuthethelelwa nokusindiswa kanye nokuhlenga. Konke kungawe, impilo yakho le, ungaluthekiswa umzuzwana, ungaluthekiswa isikhashana, ungaluthekiswa cha. Yenza konke okufanelekile ngesikhathi esifanele, ngoba uzisiza wena, ngoba uziphulukisa wena, ungaze wafumana ukulahlwa ngenxa yento esikhashana, ngoba imimoya isuke iphuma isabalele bantu baNkulunkulu, tshela isimanga. Ngalolu suku 25 yini Khisimusi, Ncube Jando, isikhathi sokujabula, jabula nongajabuli, oh siyajabula sonke, kwenze ukuthi ngoba lesikhashana esincane uthi uyajabula, nomzuzwana omncane uthi ayithokozisa, ungayithola usendaweni erongi ngesikhathi esirongi. Bongayibhema ihabhu uzoyibhema ngoba athi kuyayijabulisa, izokubulala lento. Uzothatha ngizama ukubhema, Nkosi yami ngiyayijabulisa, izokubulala lento. Hayi nami uthi ngikuthinte Nkosi yami kancane nje, ngiyayijabulisa, uzokubulala utshwala. Hayi nami uthi ngidle siyodla kasibanibani, siyayijabulisa, kuyajatshulwa phela namhlanje kudliwa yonke imindeni, izokubulala. Khona abantu abapheka ngotshwala, khona abantu abazosebenzisa lento allergic kuyona ongayisebenzisi wena mawupheka. Kuzosetshenziswa iy'payisi ezahlukahlukene, kusetshenziswe yonke uhlobo lwento ongayazi, ongakaze wayizwa, ongakaze wayithinta. Uzofela khona lapho. Ila abantu bebulawa khona kakhulu, befakela noshevu kwayisekudleni, bebulala abanye abantu ngamasibomu. Uzothinta, uyayijabulisa, wayijabulisa, owayizama, ungaluthekiswa, ungadukisi. Ingqondo zabantu zibuyele ebuntwaneni. Masikhule, mawukhulile khula, libambisise iqiniso khona uzohlezi njalo livamile kuwe, liphile likusindise, likuphulukise. Ngoba konakele abantu baNkulunkulu, ukufa kuseduze kakhulu, ukufa kuseduze kakhulu, kusekudleni, kusey'mpahleni, kusemanzini, kusebuthakathini, kusekuluthekisweni, kusezintweni zonke ezikhona ezithe chithi saka emhlabeni kaJehova umdali wesinomhlaba. Kodwa qaphela-ke wena, uziqaphelele wena, uzisize wena, uziphulukise wena. Masingaphiki abanye abantu, kepha masiphile nabo kuphela, ngoba uma ziphilele futhi uma zifele, soziqaphelele wena kukona konke. Indlela odla ngayo, indlela odla ngayo. Uma unendlela oyithokozisa ngayo, zithokozise la. Ngithokozisa ngo-drink, ngithenge uhlale la. Yazi ngithokozisa ukuthi ngidla amakhekhe, kuthenge uhlale nawo la. Ungathi hayi ngiyalanda lapha, ngeke uzowazi. So lo buyalezi nje ofishali abantu baNkulunkulu, isixwayiso nesiyalezo esivele enkosini ukuthi qaphelani. Lolu suku lolu 25, 26, 30, 31 ungatholakala usendaweni obungeke utholakale kuyona ngoJuni. Ungatholakala usendaweni oyezisola ngayo ngoba uzoya kuyona kanti sekubizwa kwakho lokho, kuhamba kwakho futhi. Kodwa qhubeka ngazuthi akaze kwenzeke lutho. Ungajwayeli ukwenza izinto okazazi. Yes, bazokubiza bakalawo, asabe sendaweni othize, asenzele ukuthi. Kusukela nini senze ukuthi? Kusukela nini siya lapho? Ngithi inhlezi ihamba nodwa. Kusukela nini? Cha. Ube uwena. Edlula ama-hour nje u-12 kuphela lawo. Edlula lento. Engadluli nawe. Ngadluli impilo yakho, ngadluli ubuntombi bakho. Ngadluli nabantwana bakho.
ngadlula umndeni wakho, ngadluli ngomphefumulo wakho, ngoba uyazisola. So izingqondo zabantu zibuyele emntwaneni. Umdala bamdala ngezenzo, umdala bamdala ngenkamba, ngokukhuluma nangokuqondisa njalo. Bahlale ukukhuluma uNkulunkulu, sibuyele enkosini, sizihleke sizisindise, sibhabhadise ubumbuso bezulu sisondele, ukufa kusondele kakhulu. Nkosi ibe nani, niqinise niqondise lezinto yaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Ngelihle igama loNkosi Jesu lifanelekile, lithandekayo, babazekayo, manje siyaphakade. Amen. Ningakhohlwa abantu kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isona futhi uyabuthanda ubungcwele. Ezinye iy'nkundla zokuxhumana zikhona, uTikTok uLihle Ithemba, Facebook uLihle Ithemba Mzobe, lapho khona imibhalo for abantu abafuna ibodi nama-short 10 minutes clips. Instagram uLihle Ithemba Mzobe. Ngicela ngidlulisele nakwabanye bathole ukuphulukiswa. Nkosi ibe nani, nisindise niqondise niqinise, ihlale nizisindisa. Ukuphela kwezinto zonke sekufikile, impilo yakho isezandleni zakho. Hlala njalo uhlakaniphile, uzihlakaniphile wena manje.